Bezilokhu zithwele kanzima izingane ezingena kule nkulisa kulezi nyanga ezine ezedlule. Le nkulisa ayikatholi imali yalesigamo sonyaka kulandela izinsolo zokuphathwa budedengu kwemali. Kanti nalaba ukukholakala ukuthi kumele basolwe sebaxoshwa. Kodwa umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi usumile ukuxhasa le nkulisa ngemali engu-81,000 wamarandi. Njengoba izimpi ziqhubeka phezulu, izimpilo zezingane nabasebenzi ezithikamezeke kakhulu. This is an indication or a demonstration of an abuse to children. It's emotional abuse to kids because at some point we had to ask neighbors to give us food for the children to have something to eat for the day. Again, as an NPO, yes, we are looking at the children, but there is an employment relationship whereby it's employees and the principal. So we haven't paid the salaries for the past 4 months. Okakhumalo uthi umnyango wabatshela ukuthi inkulisa inezinkinga ngoba ayinabo ubuholi. Kodwa uthi ngisho sekubunjwe ikomiti elisha umnyango usayithulele. You cannot be blaming us as a newly elected committee for the mistakes of the past committee. We have tried on numerous times to say to social development that, look, we don't want to be part and parcel of that old group. What they did is what they did, and perhaps you can even assist us in being able to remedy that situation. Kepha umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uyichithile lezi insolo. Encwadini ophendule ngayo uthi imali zibanjwe ngoba umnyango unasiqiniseko sokuthi sekukhona na ukulawulwa kuqotho ngaphakathi kanye nohlelo lokuphathwa kweimali okusezingeni elifanele. Uma ubuzwa ukuthi uqaphele na ukuthi lokhu kunomthelela ungakanani ezinganeni nakubasebenzi, uhulumeni uthi ubungakaqapheli isimo esibi njengoba usezingxoxweni nabo bonke abathintekayo abamqoka kulolu daba. Okakhumalo unesiqiniseko sokuthi isikhungo sihambisana nayo yonke imithetho futhi uthi abanye abazali sebayikhipha izingane zabo kule nkulisa ngenxa yezinkinga. Uthi ngisho imali engu-350 wamarandi ekhokhwa abazali ngenyanga angeke yanele ukugcina le ndawo isebenza. Umnyango wethembise ukuthi izikhulu zawo zizophenya ngalolu daba. Ngingubongiwa Khumalo, eSoweto.